Lona wesifazane oneminyaka engu-21 ubudala uthi baqala ukuhlala kulomkhukhu ngonyaka odlule kulandela ukushonelwa umama wabo. Uthi impilo ilikhuni satshe. Uma lina izulu besima ngezinyawo ngoba amanzi habengena kuthayela futhi ke habesibulala amakhaza njengoba singenazo nezingubo. Ekukhuleni kwakhe lona wesifazane uke wanukubezwa ngokocansi. Kwesinye sezigameko wadlengulwa yisoka likamama wakhe elamshiya ezithwele. One day umama bekangekho ahamba kumngani wakhe, then istepfather samsaza, then wathuma umntana sekhaya lo wane-14 years ukuthi ahamba ayothenga amagwayi. Then yena wazi ekamreni lami wangitshela ukuthi umama makekho, yena umama mngitshela ukuthi yena uzenza umntwana nami because umama makasayenza abantwana. Then the father of my child is my stepdad. Emva kokungenelela komphakathi kulolu daba, lo mndeni usunikwe indawo yokuba wakhe. Kanti ke okwamanje izingane zisahlaliswe endaweni ephephile. Kodwa ke kusanxuswa ukuba abantu belule isandla ukuze umndeni ukwazi ukwakha. The siblings must come back to stay with her. And then now they're staying that side, on the orphanage side, and they're going to school from that side. So from December, they must come back to stay with the sister. So the problem is that the place, we must get a building for them to stay together. Umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi eGauteng uthi usuyazi ngalolu daba, kanti osonhlalakahle bayawulekelela umndeni. We have since removed the children, and the sister has been allocated a stand by the municipality. Our social workers are currently assisting the sister to move to the new stand. Into asayifisa lona owesifazane ukuthi izingane zakubo kanye nengane yakhe bephile impilo enokujabula njengezinye izingane kanye nokuthola ubulungiswa emacaleni okunukubezwa ngokocansi okwenzeka esakhula. Izindabeni zethu kumzansi wethu channel 163 nginguNozipho wakwaXaba ngibika ngisesoshanguve.